wala bafethu ngihleli no Deji ukane zamfuna ukane zamkhaya zamlandela bafethu uzonda mavachini angihambi ngedwa ngihamba no Salele Hlongwane bana semefield. Yona what intro iphethe la. Yebo. Asizomele sizame. Kamela kusathambe izoloki develop ibe ngcono. Okay. Anginazo nje ibonga. Okay. Bafethu namhlanje asambi sodwa bafethu ngathi futhi ngesahamba sodwa. Bafethu 2026 sanele. Yes. Phethe inja. Officially. Siqale kanzima lo nyaka manje. Siqale kanzima but sila siqale kanzima siphethe inja bafethu 2026 031 bafethu has officially signed Ghostubi 2.0. Okay baba sephiliswa kahle u Ghost hlatshwayo unazo yini ibongo Ngindoda nje ngenabonga kodwa ngompoma yezi uswazi usoselwa sosele inkomo zabanomzana kanti kwangazona inkomo zabanomzana ayo inja ngonyama ay zila baba mklete kaya akasakwazi ku 2.0 mase zishaya kanje akasena 2.0 why vele phethu Ghost baba wami why Ghost no kahle phethu yabona phethu nabe nguspoke yabona ngafika phela eThekwini into ngafika entwaneni yabo zithayi phethu spoke walo Ghost what are we phela mina baba wami ngumuntu obiza ingoma emakhaya yabo Babe ngispoke ngibiza isipoke esimathambo thambo wena udana onanjena mina wena ufuna kubizele baba wami oyibiza uzokhala minye mbili biza phela wachaza biza phela biza uzobiza bese ungavumi bese sithini ke la ngizovuma biza uzokhala nje biza ngizovuma musu uchaza biza mntanami kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya awuloma izinto noma ngabe izindle zodana ezwayo uhlele awubiza uma lokho ukwenzayo ikona yiko kuma lo ngiyakuzwa mina ikona mama yekhalo mama umaye hey ngiyavele iyo into bengisho lekuthi hayi iyakushiya mhlawumbe angakini so manje Ghost for abantu abangamazi uGhost abaqalayo ukumbona uGhost ubani uGhost phethu uGhost bethu umjida nje bethu hleze ejabule umjida bethu ophila nabantu yabo bethu ngiyayithanda into baba wami yazo yabo bethu umuntu ozama bethu ngiyamthanda baba wami umjida ophushayo bethu ngiyamthanda ngimthanda umfana oncethezayo ikhotha nqoko nomfana ngifunda into baba wami yabona ngiyamthanda bethu umuntu ozama bethu mina yabo I will be there for ukusupport umuntu bethu ozamayo mawuzama bethu mina ngitshele mfethu isupport ngihlezi khona uyiphethe yonke isupport baba wami hayi inhle kakhulu yazi sami bekade ngihlezi ngicabanga ukuthi siyamdinga uGhost lishow kodwa I as a visitor yabo as imember nje hayi lokho uzokhuluma ku-invoice madoda angakhuluma invoice yani manje ke bafethu for abanye ke mhlawumbe mengathi uchaza kabanzi abangamazi uGhost ku-TikTok bra wami baba wami ngikhona big ku TikTok ngikho big ngiyaphusha uyaphusha into enephushayo kahle uqala nini no TikTok baba wami yazi ngakutshela ukuthi TikTok ngaqasa kudlala nababa wami khona omunye ubra wami engihlala naye bese ukhula sande shootist yabo ngangihlala wathi intwana yazi lento ungayeza mayiphusha yabo because ngathi ngikhona la ngangahlala nama TikTok amaningi yabo le time TikTok ayithi afuna bahlanya labini labenza ngiyenze mina le fuck up le yabona ngahlala phela lo bra wami lo lapha ethu yabona ethi hayi yabona nje la TikTok aphethu yaphusha athi awuzame phethu wena phethu yazi unalugazi phethu yabona uyakwazi ukukhuluma nabantu zama nje noma yini sizozenzakalela sozwa lapho khamba nje ngaphusha phethu kwaunyaka kabani 2026 2025 2024 2024 because wangasingisho igap here ngangiqeka sengiqedile scale ngasasipani ngasenza lutho vele yabo ngisikwatile vele nentwana ishiyanga ngisikwatile izinto zami ngizontshela nina hey mhlabani wazi yabona ubushaya pha scale ubufunda ngangifunda DUT yabo wenzani ngangifunda DUT ngisho BA business analysis yabo bese yama ngase ngiqedile ngesikwatile ngahlala nobra wami yethu yabo basa intwana joina lento mfethu yabo wenze nje for fun kodwa kuyenze amathuba evele wakufaka ekhanda lokuthi amathuba ayavela bafu nakhona ngathi alright bafu ngizozama ngiphusha yabona ngazama mfethu ngazama uthwela o few likes la mfethu yabona yabona bese ngazama elinye ilanga ngibo video yami nje inswembo ngibo yokuqala video yami ngiyishaya bethe ikhuluma nje ngotshwala yabo ngangirate like utshwala bese ngithi veve shona le yabo
Hennessy ayikimi ngirisa nje nembaba nabo kanjalo kanjalo bese ngabona bethu awu kwangena ngathi number 1 wami kwakuyini ke ngathi henke yabo okwaposta nozi kwaphaya ozima nolo Deben Gogo baposta bathenga yabona mfethu video yaqala leyo yabona leyo video wayinengoma yena bese ekhuma yenke yabona so nje babe yabo mabe caption abebhale bethi henke yabo ngabona lapho uthi no man lula vele be yourself mfethu nje Sure. uzoba mfethu kodwa bana ngibona ukuthi ubig yakhumbula uyokhipha amazinyo khona lo wayisha ngasha ngeze ngikhipha amazinyo baba wami engizisa amazinyo ngiyangena kuma comment andile ncube obala abanye bahle on IG khona leni channel uthi eyathi usangalungisa futhi ulachongo mfethu bathi usangalungisa ngiyabheka ubig kodwa wangizama ke nami ngakwazi ukulikhipha igolide siyabona baba wami labo ukuthi nga-influence bengiphila mina ngi-content creator uthi base ngi-influencer ngathi ukuthi we-influencer I know should ngi-influencer no kodwa mina ngafuna ukulikhipha before ngikwazi ngifuna ukulikhipha ngahamba ngaya kwenye i-dentist eke-Bluff athi uma ngibuka ama-figures akhona engikhothile because wahamba wangicheck-a yonke into bayekhuluma ko-12,000 20,000 yabo and more uyifunda nanti complicated noma ichaza but lo sisi ngamtholela uGhost ngangihamba nawe solikhipha ke sa affordable uright uyakubuza futhi ukuthi uhappy ngendlela izinto engigcwalise ngayo kasho ukuthi wangizama bra wami khuleka baba wami how many followers ku TikTok ke manje baba wami manje mhlawumbe si 223,000 But what are your average views per video nje? Maybe ngeke ube enkulu kakhulu noma futhi 10,000 bafu 10,000 nginayo yabona nje mathi ungena kimi la anginayo view apha ngaphansi ka 10,000 ayahlanganisa mjini imali so asithi angithi una 200 manje kusani ama-follow 220 something ima mo uphethe 200 followers TikTok kusho ukuthini 200k yes baba 200k kusho ukuthini bro wami mhlawumbe uyakwazi ukufika nalo page lakho ukuthi kweminye iminyaka ukuthi ngiphethe 200 lapha senze deal mhlawumbe nje bethi baba wami angaze ngiyenze lento leyo bethi yabo mina ngikholwa bethi ekutheni bethi umuntu bethi yabo umuntu amazi bethi umuntu ungampromothela into yakhe ngendlela right yabo uma ufuna mhlawumbe upromothela angikwazi bethi ngifike ngithi bese ngingakwenza into right yabo phela umuntu bethi asikhethe nathi uthi no cane silayikhela njani umuntu la ikhanda asuke eyifila yena so bethi umuntu naye bethi no lo muntu engangenza into right yabo uyenza kumina bese ngimshaya into yakhe bethi into right so wathola kodwa ama deals business deals ama-business deals nje kodwa nje awakabi itheni bethi yabo kodwa benami phela bethi vele ngiyasebenzela yabo so angikho vele kakhulu kuyona nisuke sengenza nje part-time thing futhi passion was what's the unade before uyibuza ukuthi what's the craziest DM sewayithola yo baba wami nje ungazi mangitshela baba bazi bathini bathi amantombazane lady athini bathi bana ama-ladies ezintsha bafana ngivumile ke mina awu bese ukuthi nje mzanesi uyawedla amathanga noma ubhontshisi kanje ayikhona awungeke siyawadla lawo ma-veg yabona uthi hayi phela angilo mina phela vele ngiyi-vegetarian ama-veg vele ngiphila ngawo phela imali weGhost useke wasimesha mhlawumbe umuntu oyifan ama-fan bethi angivamisile ukwasmasha mhlawumbe ngihlala nomuntu engayona ifeni yami yabo bese ngimase siqa ukukhuluma ethi hawu yazi wena bo ya uyifan angihuphi why ungawasimesha ama-fans because usawathi yabona bra wami mase sesinswebhu ngeke ngibaxolele ama-fan baba wami ayi wathi ngeke ngibaxolele no bese umuntu kahlahla akafobongo bese ngisho kuthiwa mina ngibona ukuthi yabona ngisho kuthiwa lo muntu sengijoya naye bethi yabo ngeke funa ukulizwa isayidi lami leli langempela uzofuna ukunani esayidi lami leli la TikTok yabo uzona ukuthi hayi lo ugcela ukudlala yonke lento leyo bethi yabo manje noma uzuza ngomjolo uze ufune ngesayidi lami la TikTok akuhlangani baba wami TikTok ngumuntu ukhulekile space sami is free naso ubusele uke wathi ayavela amathuba amancane amathuba nje amancane ama-business deals iyi mhlawumbe i-highest amount oseke wayenza engisayangayithola nje yes ngibo highest imalini angazi ngishaya imali enkulu ngiqamba manga kodwa i-highest nje mhlawumbe kokuba
2.5 yini angazi ngishaya imali esile baba I don't know, 2.5. awu imali Yalo nje mfethu. mfethu kunabantu abashaya imali eserious baba wami lapha yabo Ah. kunabantu abashaya imali eserious mfethu mina awuyimali nje mfethu yabo wawuzo promoter Yeah. ngevideo yodwa. ngangapromote ngangenza mfethu ukuze ngangithi every week enyangeni yabo ngishaya ama video 4 even neviki ngiyapost even neviki ngiyapost Oh. yeah Imali khona i-video sayisashaya lo sa i-podcast esokuqala but salahlekelwa i-footage yabo siyagcina singakwazanga uku-upload so sas-engage ngokuthi why ama-influencers ala eThekwini angafani nawasegoli awasegoli ngathi aphusha kakhulu as compared to ala eThekwini. ngiyaxolisa baba wami Makhulu futhi. ngiyaxolisa baba wami kodwa izaphusha leza lethi nje zami Siyaphusha. ziyaphusha Hayi ngeke bro udlala zase yabona mokhuluma ngecontent icontent yala eThekwini yes okay ake sibabala ufuna ubani uthi igoli ubali umuntu ngibali umuntu Okay mina ngabalela. Woza baba wami. Okay qala nje ngeintwana nje Iy'ntwana. ezaqala futhi ka TikTok. Okay, baba wami. Uzile. uzile Uzile. usenzelwe mtshali uba Balo. usenza uMessi Hayi. umeswana Balo mjini. animazi naba ngimazi umfana emshoyo inkinga yini Yibo usenzelwe mtshali unganza umhleka la Senzele mtshali wenzani sithe wenzani ime kanjani content yakhe? yo bafana lo mfana nona namhla ube i-ghost rider kusasa be-avatar kusasa ijike mfethu ebe hey Ima. Intwana Baba wami. eka TikTok. Manje lo ntwana. Mhlawumbe ngicanga ngomunye umuntu mina. ngeke awuyo Sho Lo jolo ekutha nengane Baba wami. Wasengimba Senzelwe. ghostike lo mfana Ghost kakhulu. section Hayi, la. hayi, Bene no, no, no. bengisho, Durban, No, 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 no. ayizaphusha Hayi, baba no, no, wami. no. Ngiyamnika lo mjita loyo. Hayi, nge- Ujolo ekutha nengane ezincane Lapho. lezi ngizasiza kubo. Durban nje le sila sonke nje sila eThekwini Awu ghostike lo mfana. asifunde eThekwini siseThekwini ulapho lo mfana uka rest Yeah, yeah, ya ngiyasazi Somo Yeah. yasibona Somo Uhlekisa serious ke loyo. Uthemba Kodwa do you think useyenze i-income ngendlela yalabo basegoli? cause no baba Because wami. enye into Phela mfethu yabo uTikTok mfethu uTikTok phela vela mina ngimhlapha ngazi kwabanye TikTok mfethu vela usikhokhela mfethu kodwa usilethela amathuba Yeah. yabo usenzela bese for senzo sengeke ngambone vela abizwe khona yabo awuvela ubizwe ungaziwa baba Yeah. awuvela ubizwe wani mangakholelwa kuwena yabo Sure. so usenzela usebiziwe besho bakholelwa abantu kuyena isho ikhonto akayenza abayibona ukuthi no inga right yabo so mfethu yeah into kanjalo mfethu Okay. Kodwa- okay, My argument shesha- was mina eThekwini likhona italent kodwa into eyenzakalayo ngoba ukuthi ama businesses awa invest la umuntu kumele kuze ukuthi uyasuka la uye egoli bese kuyimande Yes. ebona ngempela income ngomsebenzi wakhe. njengani bafu cause buka lapha yes asithathe nje uLeon uLeon Gumede mhlawumbe singasho ukuthi top 5 Ubig. ubig kakhulu yes but mase sithatha nje anganoma uyamazi uBruce sathe uyamazi uBruce Segoli. bake gold but into mfethu ezincane obona sine content yabo ayikho Ntswebhu nje Ayikho ezingeni lalabo bala. ayikho uLeon nithi impoma lokho. bona Kodwa bona bahamba kakhulu Kanjani? Like ukuhamba kahle angichazeni ukuhamba ngawena amazwi ukuhamba like izinto ngathi amathuba avumlelekayo abo nezinto abagcina bekuzenza because yabo kwimanje kuma podcast yabo nama deals abashayayo enye they will got a chance ukuhlangana no Speed. yes Babizela lo nto leyo. uba icontent creator yalethe kuna DBZ ukuthi okay uhlala no okay Speed ayikho content creator yabizwa uSpeed ama content creator aya Kodwa udinga uconnection ukusondela eduze bese. ngase sacomphela akubona ama content creators i-team ya Speed yabiza ama content creators yaqamba amanga ukuthi uSpeed ufuna ukuhlangana nani ngangiqamba manga ngingafazi yes baba ngiyazi yeah mina indlela engizwa engizwa Ozwa ngayo nawe? yes Yazi mina I think mina ama producer abona zoba abadumile mhlawumbe le South Africa. Bababili. Ukuthi masefika la basondele labo bantu labo benze noma yini abayenzayo. 'Cause- Akazamnaka uBruce akazange ayithola attention ya Speed. Abazange bakhuluma but he was there. akabaqhawula ngenda pha no Steve sijabule ukuqhawula no No. Hayibo. Big up thina. Durban. baba wami Easy now. kuze kugcwala uSpeed la ekhona kumele i-team yakhe ikhulume nama content creators ukuthi
okay nizohlangana noSpeed endaweni ukuthi bona bazobe sebeyaposta vele ema-page nabo ukuthi ngosuku ukuthi siyohlangana noSpeed endaweni ukuthi mase kuyaqala kwenza njani kwenza gcwala abantu there was no one thanda wapost ukuthi siye endaweni ethize noSpeed. kodwa bakusho lokho into anayishilo lokho yabona mongabuka i-new gen podcast Adino Notes bakushilo lokho into ukuthi safonelwa yi-team yaSpeed bona labo Bruce safonelwa yi-team yaSpeed ukuthi ifuna ukuhlangana nathi masifika lapha umjitho ushanga umzimba. Hey baba wami akekho ngakufaza lokho uSpeed kuphela so angazi so sithatha guys manje how do you guys feel ngendlela uSpeed interacts nabantu basebala South Africa ngihappy ama content creators hayibo ye baba niyahlekayo idab yeah phela hayibo nina ngicatha ama content creators wona kuphela abantu bangabantu abayijabula ngaphandle kwama content creator leni wavumile kodwa bese ungambingeleli ngisho umbingelela umuntu uhlangana nabo ubizile bathi faka ababizanga impela engishoyo ngami simuntu umbizile ngomzi kanjani umbizile ayikho into enjalo thando ngoba siya justify ukuthi uSpeed akabazi yabo Fethu yabona lento Ayikho nje lo- even no sense uchazi lezo ukuthi uSpeed thina khifika ikwenze lokho yezo mase uSpeed as umuntu odumile manje uyakwazi ukubona so wena you wanna say ukuthi uDJ Sbu uqinise ukuthi wakhokhela uSpeed kuze mbone isisowetho ngicela ubuza umbuzo ngicela ubuza umbuzo wodwa wena nje abantu sebekwazi kangakho uyakwazi ukubona uma uyendaweni umuntu elokho ekubuka ukuthi lo muntu uyangifanisa noma ukunothisa lokho ya uyakwazi ukubona umuntu okufanisa ubafu ufuna ukuthina lokho uSpeed wayefanisa lokho uzani no uSpeed enye into ayibanga ukuthi abashayi ngomzimba wayebona ukuthi vele ba content creators and into abayifuna Yabona ngani? uyabona bro oh ngaphandle mhlawumbe kwa King Omar ke wazi wasucela wenza 20v1 ke bamgaba washo Lo, 24 20v1 ukuthi umuntu oyedwa bese bamlethela amantombazana awu20 bese loke ekhuluma nawo speed data manje ngicela ekhethe yodwa wasuluku kwaloke emcela lonto uKing Omar kwathi hayi baba kahle baba wanqaba umgaba straight live hayi kodwa shuthi asiyele le ndaba yaSpeed but my point is Yeah. uSpeed akazi ukuthi wayengazi ama content creators lawo wayebuka nje wabona wonke umuntu njengana fans kodwa mina ngile kutheni babebiziwe bangabizwa ama producers akhe uSpeed kodwa okay it is what it is Ghost baba wami new year baba wami what's your new year's resolution shokhuluma izolo baba wami ngithi deke yini ofuna ukuyi-achieve kulonyaka kulonyaka baba wami ngibo beke yabo mina bengima bese ukuthi every year ngisho 100k followers ku TikTok wami kodwa ngaza kulonyaka uyaphusheka baba so I think mhlambe mathi ngireach 400 ngajabula bra wami nami phela ngumuntu baba ngifuna ukuncoma mfethu nami ngumuntu ngithanda ukubona usisi wami post usisi wami ngiziyobheka uGhost ke phela lo ngamtshela ngathi yabo lo muntu lo ngiyamazi lo umposti namhlanje imazi Kahle ayihapheli yakhe kalala wena sufeza lonto manje ngiyamazi ngajabula ukuthi yabo mase uposta nje umuntu owaziwe yimina yabo random ongazange ngisho ukuthi buka le video lo yasibani man shuthi uyakhula lapho kakhulu and I applaud you for that baba wami so emekubani 400 ngajabula ngaphela nyanga yeah afethu 400 uzofika manje u200 uzofika manje wena sana ngizwe resolution yeah mina bro ngifuna ukukhulisa le podcast lena yeah and start creating nje more content yeah but le podcast ngifuna ikhule kakhulu la ngizophusha nje zami I believe mina eyami khona ubhuti engakhuluma naye ngathi bra wami kunganjani uma singaba ne content house yabo because vele siyasipana sikhokhe rent sibe nendle sazi sihleli namachita namanye amachita push content yavuka abasipanayo bayaspana aba-editayo basala baya-edit ngathi angizwakalanga kodwa kuthiwani wena kwathiwa mina lo bhuti ngibiza ngostila ayistila angikuzo ukhulumela kude awuyizwanga ngempela Ghost kodwa ekasixoxa yimi lo bhuti angiboni awuyizwanga baba wami eish mhlawumbe sawona ungamchazela kabanzi no ngayizwa into leyo baba but angikwazi ukwenza into leyo mfethu njalo mfethu yabo umuntu bese nawo nezinto ongazenza baba wami yabo Yes. into ayenza leyo mhlawumbe ngama weekend
let's say mhlawumbe Friday to Saturday yabo or Friday to Sunday then Sunday umuntu ahamba endlini yakhe mfethu yabo yenza ngenye indlela bekuyinto kanjalo mfethu phela bese yabo ama commitment bafu yes I understand yazi mina into engeke ngiyibone ngathi iba awkward uma nizohlala kanjalo what if mina besides indaba ye create content what if la endlini mhlambe besane sixabane nje bekube awkward bekusuka ingxabano nomunye umuntu owenza omunye umsebenzi nabafana niyaxabana sis man izwa phela mfethu ngani ngaboni nihlale ndawonye nibone ngaso linye njalo ungenzeka ukuthi futhi ngolinye usuku mhlawumbe ngolinye usuku nje sobanga mhlawumbe into engasile njenge bite ukuthi abe ngisho into ukuthi la ayisekho ngithanda ukudla baba wami balekile ukudla ngikubona ngithanda ngiyabona It's le nkulumo mfethu ngiyangibona yakubody shame uyakubody shame phela usho njalo uyangibona ngiyakthanda yini uyibonani okay bafethu bafethu siqale ku topic sokuqala how nginazi athi siqalile lutho besacruise nje yeah okay besaza ughost khuluma nani hlutshwayo noma hlatshwayo okay bafethu anganoma niyibonile yini i-post ya Andile noSinenhlanhla GBV case hey baba wami le ndaba leyo ngihethile mina ukuqamba mangaphetha yabo angikholwa ukuthi intombazane yashaya kodwa ke bethu elizwa lelizwe ya mhlawumbe nosidaka abantu engijabula bafuna ukuthi wakhona abantu abafundile kona uthi no bafo ukushaya umfana ukubikezela intombazane uyahamba ulikhanya hamba mangisafuni ubala yeah manje bethu uma uzohehe yahlala umfana bafu kushaya kanye usazokuphinda wakushaya uyajwayela once waqala nje waye ukuvuma nje one uthi uyahamba usazokuphinda bafethu usazokuphinda uyibonela nasa yeah so bafethu for laba bangazi kune sisi ekuthiwa uSinenhlanhla neNeza Mthembu wabaselamonto angithi no ngathi usiswaselamonto mangicabanga I'm not sure no Andile Andile athi wasemlazi so bafethu ithombe lesoyifaka la for bafethu so waposta ke uInstagram uSinene Neza Mthembu ngathi kwako lesibili noma lesithathu I'm not sure on Monday angisakhumbula kahle so ithi iposti ngibeka la iposti bafethu this is my final attempt for a call for help and try and arrest this monster who has been abusing me physically from the day we started dating. I've opened 4 cases with Faith. I've opened 4 cases with Faith because no police gets near him and and of course his father will bribe his way out. But today I've had enough. Nizokola when he kills me. How do you explain 4 case numbers? Uyibonile side top makusikhombisa. Ngibonile so graphics zesabesi. Yeah, bafethu kodwa yabo imanje ukubuza. Yeah. Ithi lo ntombazane lo mntu be abuser from day one from the first day they started dating. Yeah, phela kube first day ngqo bafu. Kodwa nje kodwa kwashesha. Kodwa yahlala. Ngiyafisa ukwazi ukuthi sebejolisa isikhathi singakanani. How do you stay nomuntu onjalo okuhlukumezayo? And yini ekubambayo? Yabona nje eso. Nje ngicela nje ukuthi wavumela uday one bafu. Umfana ushaya namhlanje yeka manje. Ngeke ungiconvince mina. Bakushaya namhlanje uyayeka manje. Uyayeka into yaphela lento leyo. Yabona? Wena samnika ukuthi uyaxola uvume ukukhulume nawe. Khulumani ukushaya. Yini ekhulumayo? Bafubona mina. Ngaphatha abakhuluma ngisho kushaya umdadewethu. Ngisho ekhaya udadewethu asibashayi thina. Yeah. Siqhama umunye umfana njengawo uzomshaya. Yenza senzo nto baba. Mangibona lezayithombe fethu. Yenza senzo. Ngibuka ihlo lakhe futhi ayibhlungu kumina bro la. Uthi futhi ungashaya umuntu wesifazane kanjana bro. Mina ayikabe ngithi mhlawumbe fethu abantu abanje kumele babuye babule kumphakathi fethu akwazi ukushaya umuntu wesifazane kanjana fethu. Ya baba nkinga yabo. Abala baba ngifuna ukujustify ngithi cause yabo lento mangibuka lo muntu wesimama bafuna njalo imali ngayo. Ngeke ngithi angikwazi ngisho ukuthi ngize ngithi ngicela ukuzisa idomfana ngendlela umfana uyenzi leya. Awuyenzi ngisho kuthiwa wenzeni. Awuyenzi le nto leya nomuntu wesilisa. Kodwa imani ke bafethu imani ukubuza. Kuthiwa ke allegedly
then intombazane yashisa ngisho imoto yakhe lomjeni. Yes, enye into. What if we have a case of a toxic relationship la? Angisho kunjalo kodwa what if ngoba uclassify kanjani ukuthi lo muntu ushise allegedly ukwenza kanjani lo? Ushisa kanjani? Lo babudlelwano bana bese bungekho right. Kodwa bumoshekephi? Bumosheke eqaleni the time lo uqala owasha oyedwa wabo. The time ufike behlona bangahlukana bafuna ukuphoqa izinto. Baphinde bazwana bani noma Kristo 4 baphinde bazwana. Ngeke namhlanje bavusa bangempama. Kusasa sibanga inqindi. Kusasa sikubanga konke. After lapho sizoba ukuthi ungenze ngishaya ngeke ukuzana ngesagila yabona. Ngeke iqhubu ngehlezi kufanga ngeke ukuthi kunalokho kulight kuye ngokuya ukuthi. Sebefike to a stage ukuthi bona sekwedlulela. Bafethu ngicela ukuniphazamisa. So bafethu si sobuyela kuyona. So bafethu sinomuntu omaster wama case. So sebenza ngawo ama case akanje yabo, who is on the line ozosichazela kabanzi ukuthi izohamba kanjani the case. Okay, so igama lakho ucela ukuba uanonymous baba wami. Yeah, bro grand. Ngaphila bafowethu kanjani libandla la ku social media? Hayi sikhona. Bra wami ngihleli naye la uGhost, ngihleli naye uSamfethu. Wala anonymous kanjani? Ngithi ngihleli naye uSana, ngihleli noGhost. Awinsizwa. Mfowethu. Ngithweni. Kahle metoda. Hayi sikho. Yode khala ngifuni mina. Yeah. So wami ngizoyipipa. Bese ngizoyipipa igama. Bra wami last ne case I'm sure uyayazi. Eyasi ngathi usinena no Andile. So ukuyisummarize because vele nawe uyayazi untombazane bamshayile and bamshaye kabuhlungu usisi ngathi ushise imoto, ushise nomuzi. Mhlawumbe besacela usibreakele down mhlawumbe uthi le case izohamba kanjani, mhlawumbe uba ungagcine eboshwe kakhulu. Ngiyawuzwa kahle umbuzo wakho mfethu, uclear futhi kahle. Yonke lento le ingalidela ekuthenini untombazane usine kuba uyena oboshwayo. Ngezathu zokuthini Andile angabasebenzisa ama grounds of justification ukuthi enze yonke lento ayenze assault nani yabo. Ngezathu zokuthini awukwazi ukuthi ufike ungishisela umbhede, ungishisela imoto ngibuka bese expect ukuthi ngibe right ngalokho. As much as ingxabano babe nazo singazazi ukuthi mhlambe kakubangwani kakhulu, but uAndile ngabasebenzisa kuzodependa nangamaloya akhe ukuthi unamaloya njani yabo. Silalela. But mangiviewa mina anga introduce even ngisho ne temporal insanity. Yini ke temporal insanity? Ngiphazamisekele emqondweni okwesikhashana. Oh, okay. Because ngidinwe lento ayenzile. Okuyiyona engilidela ukuthi ngenze njani ngim-assault nje bengishisele endlini, iyona into engilidele ukuthi ngim-assault. Ngizoyichaza nje kabanzi i-temporal insanity. Mhlawumbe ngenze example ngithi ngiyafika ngifika insizwa ethizeni ibhizi nomfazi wami embedeni. Ngikhipha isibhamu ngibadubule same time. I can lay under grounds of justification yokuthini I was temporarily insane ngaleso sikhathi. La engeke izisebenze khona i-temporal insanity ukuthi ngifica unkosikazi wami ebhizi nomunye umuntu embedeni, ngihambe ngemotweni ngiyolanda isibhamu ngibuye ngibadubule. Kanti if ngingena endlini ngiwitnessa leyo nto yenzeka same time ngikhipha isibhamu ngibadubula, I can use i-ground of justification yokuthini temporal insanity. Leyo ngicabanga ukuthi under section 77 we Criminal Procedure Act. I'm not sure. But kuyinte kanjani. Shosho sa. Alright, ngiyakuzwa anonymous. Kodwa what if intombazane iyakwazi ukuprove ukuthi
lo muntu bevele akade aqala ukungi-abuse before i-incident lena yokuthi ngishisa imoto. Ukushisa kwami imoto bese kuyindlela yokumlwisa ngoba sengihlukumezekile one emotionally and physically, and amaphoyisa senginawo futhi icase ehamba phambili, akaboshwa lo muntu. Ukuphendula nje mfowami, makuvula icase uyabhala ukuthi ngomhla ka-17 kuJanuary ngesikhathi esithile ubani wenzani. Awuthi ngo-1980 bani waqala wangishaya ngathula ngambuka. Angithi uvule icase ngento eyenzeke ngaleso sikhathi. Ukuthi nalwa ngaphambilini akukunikeza lo i-right ukuthi uyithathele umthetho ngezandla wenzeni udestroy impahla yomuntu, because icala ngaboshelwa lona untombazane nje lokuqala elizomlahla i-malicious damage to property MI2P, because ubulala impahla yomuntu ngenhloso yokuyibulala vele. So awukwazi ukuthi kade angishaya wawungawa-involving namaphoyisa kanjani. And ayikho into yokuthi amaphoyisa awakwazi kumbopha umuntu. Abantu uyamfonela ukuthi ushawe uStar, amaphoyisa awamazi uStar. Ithi ziyojuthi ukuthini immediately maqeda ukuvulisa icala amaphoyisa ayaphelezela kuyokwenziwani, kuyobhekwa leyo Star. Ukuthi kenze kusiyana usani mbheka yonke indawo uyafonelwa kayibambi ingcingo nabakubo bathi abamazi. Ithi ziyojuthi ukuthi uwazi ukuthi icala lakho liphethe ubani, uthole inamba yomseshi uthi hayi mseshi sengokufonela ke mangimbona. Yabo. Yeah. Unless makuwumuntu owaziwayo endaweni amaphoyisa nawo emazi, umuntu ongalandeka nje loyo kalula. Nanokuthi amaphoyisa anama-informers ukuthi tshela ningilandelela umuntu okanje nakanje ningitshela ama-whereabouts akhe. Okay, kodwa okay kule case ke kuthiwa futhi kungenza ukuthi ubaba wakhe lo mfana ubewa bribe amaphoyisa. How There's no proof of that. Okay. Yeah. Khona umuntu ofikile nofakazi wathi nayi ilontuzana i-account number ubaba wakhe ayisenda khona imali wathi iphoyisa acima lento. Into engenasifakazi mfethu is just ama-hearsay. Uyabona? Doesn't hold even It's the just second ama-hearsay because you have to prove ukuthi umuntu uyenzile leyo nto before you say uyenzile leyo nto leyo. Kwana ngicela ukubuza ke as i-country ebhekene ne-GBV zama ukuthi siyilwe. Uma uthi ke ngingagcina kwenzakala kanje na kwenzakalani ke kumuntu wesifazane obhekene nalenkinga? Angisho ukuthi mhlambe umfana yena ngeke lilontuzane limlahle ecala, but ngingasho ukuthi umfana unama grounds of justifications amaningi angawasebenzisa. Kwayena lokwakwenzile akuvumelekile. Ukuthi umuntu useyishisile impahla yakho lokho akusho ukuthi kumele uzithathele isandla wenzeni umbeke ingane. Because umuntu uma destroy impahla yakho kuwumsebenzi wakho usenzani uyobiza uyovula icala emaphoyiseni wenza quotation ukuthi umonakalo owenzakalile mngaka uhambe uyombopha. Hayi akekho umuntu above the law. Hayi siyakuzwa bro, imali sesivala nje mfethu sesivala. Mawucabanga ke iminyaka eminganani ke mhlawumbe esibheke kuyona for usisi, iminyaka eminganani for ubhodi? Leli cala before sesiye eminyakeni nje ungalizwa sekuthiwa seliphelile sekuthulekile. Enkantolo kunento ekuthiwa i-ADR. Alternative Dispute Resolution. Okuyilapho sithi mase siboshiwe sobabili, because laba bazoboshwa bobabili and leyo nto abantu mabeboshwe bebabili kuthiwa ama-counter charges. Niyaboshwa ukuthi lamacala alekeleleni ukuthi nobabili nikhomithe icrime thizeni, yabo. So enkantolo laba mabebona ukuthi hayi idampile la sobabili ngapha nje bathi sengichazela ukuthi alternative dispute resolution la esitshela khona enkantolo ukuthi hayi kosenkantolo thina bese sixoxile sabona ukuthi kungcono sixolelane. Mina untombazane ngiyamxolela nontombazane athi umfana ngiyamxolela. Ku-ADR kwenzeka kanjani ke? Izikhathi eziningi before icala lize liye kude kakhulu baye babizwa abantu bobabili bezomshushisa ukuthi anifisi mhlambe ukuthi kwenzeke kanje, especially nje beyabantu abathandanayo kuya-introducewa nezinto ezinjengo-farmsa la abantu abathandanayo bebona khona ama-social worker balulekwe. Inkantolo mayisibona ukuthi sebelulekwe ngokwanele amacala ayacima, kwi-ADR lazivumelana khona ukuthi hayi mfana ngisacela ulisule leli cala ngibhekene nalo, into engizoyenza ngizoyikhokha imali yemoto yakho le ngiyibulalile.
yabo kube into kanjani nento nomfana naye asho ukuthi hayi nami nje bese ngibeka isandla walimala kanje ngizoyikhipha inkomo yokugeza amanxeba zenze into kanjani inkosi enkantolo mase nivumelene nobabili nisho ukuthi thina sesixoxile kanje ikhathi eziningi iyakululeka ukuthi okay enzani kanje ukuze niphile kahle bona nama social worker akuvumelekile lokho akuvumelekile kuqhubeka kanjalo but if bengaqhamuke nesisombululo imini mam 10 years minimum leyo yaba yantombazana umfana ngaboshwa 10 years for i-assault GBH because i-assault GBH liyani so nayo intombazana yeah amacala kuntombazana mhlambe because icala lelontuza angafayinwa imali engeke ngikwazi because ukubuka iwet yemoto mhlambe imoto yo200,000 300,000 angafayina into serious or 5 years imprisonment nanokuthi phela sokusho kunye singakufihli as much as kungekho umuntu above the law but abantu besifazane they have it easy when it comes to umthetho abajajwa the same way abantu besilisa abajajwa ngawena singenza icala elilodwa nomuntu wesifazane elifana ncamashi uthola ibheli ya 2000 umuntu wesifazane athole ya 500 for aphume mahhala Hayi kulungile baba siyabonga mfethu ukhona umbuzo nawo Ghost baba ngekuzwe konke mina cha siyabonga bra wami akubonga mina abafowethu niqhubeke kahle nomsebenzi wenu omuhle kangaka siyabonga sharp Ghost uyayizwa lento sasifana ishubile awole case ithanda ukuba ngeke yabo mase ngibuka ngeke mozoyibuka nje ngo social media ngomba zamathi yanquma kodwa masuzwa ngokomthetho igaxela yina isenjeni nayo senjeni wenza njani ku situation kanje wakwabe ku situation kanje mhlawumbe uthola umuntu wesifazane mhlawumbe eqedile ngento zakho noma lokho nje ngazalwa ngaze ngishaya umuntu wesimame angitshole bena amabhokolo kwenje mina nawe sa ngizwane into engasile nje mina angeke ngazi angisifisi leso simo kodwa destroy impahla in closing this ibhlungu ke phela because mfethu into eyenzala kusisi ibhlungu mfethu nakumjinta phela imoto mfethu imoto mfethu ayixoshwe kodwa it goes back to lento ade sisho ukuthi beku toxic relationship ngoba udlala nobusheshe kwamele isheshe kuphele nje kodwa webenda dala kusashaya impama yes yazi mangisazozakala niki yazi izophela icase wadesha kwanele sibabone sebechola sebuyelene yakwazi lokho Ghost siyenze into enjalo hlezi bafunga ibona lezo zinto lezo kodwa mfethu asiphumeni endabeni edabulisayo asekuyindaba lathini angazi kodwa ngiyamsho ukhona osekwachithelwa la mina mhlambe Ghost nami ngizosatha information yabafu mhlambe 18 situation 18 bafu siqala kuwena Ghost 18 i-situation ngithanda ngachithelwa mina ngibona ya bese bo intombazana wani sathi nomngane omfana mina ngishithela yoyibo ya me no bestie ya ichitha njani no bestie female bestie uhamba naye ebusuku ukhiphe naye ungani phela nobabili noma as a friend group yena ngikho mina hayi mina nobabili ngizwa kahle ogcina usho lokho okay ucuma mbele ogcina usho lokho because uyazi na ukuthi sinomngane wentombazane okubuye na yedwa sambe naye ngitsala lapho nami kodwa akakaze ahambe noyedwa wethu ba yes kodwa ukahambe naba u2 yeah it's fine babe u3 kanjalo babe u2 right wona ngikhathi ukuthi mabehamba bafu abama wedwa nenkulumo ayishintsha isifaka nga11 manje yabona so inkulumo abantu sokuthiwa inkulumo abantu ababili indaba zabantu ababili ke bafaka ngene nami ngiye ngihambe nawe uthola mhlawumbe siye gateway awabuya ahambe noyedwa wethu baye gateway still you wanna understand as ngiyakubona no ngifuna uku-understand bra wami ngifuna uku-understand akafuni uku-understand uthando okay bafethu kahle kahle itopic ithi
untando uyamazi untando no Bash Ghost. ngengizwa ngazi kodwa Okay, sa Done no bash. yeah, Ngizwile ngabo. So it was an internet couple. Eyayithandana. Uguy bubuke ngazothi mombuka ngamehlo appearance wise. Yes. Ukhintombazana enhlangana endlela exa ukwenza. yeah, Above ileague yakhe. yes. So apparently what happened was intombazane bayithola yazi ngisho nje eGhost intombazane wayithola i-weight yeah. and then umjida wayithatha lapho washo wayifundisa ngano bese yilawyer yini Yeah, kodwa manje ukuyisummarize Ghost yes umjida wathola icheli ewaiter allegedly wayekisa ukubuwaiter wayifundisa i-lawyer bajola but bathi sebeqala ukujola shothi wayipost abantu besilisa bale South Africa bayithanda intombazane ngenxa yokuthi indlela eyayiqwa ngayo ehloniphekile ayifuni futhi imali futhi yinhle bagcina kuvela ukuthi ngathi intombazane yinhle ukudlula ungathini ayothi yinhle ukudlula ayimfanele umjida indlela enhle ngayo umjida emfanele ba uBash yes intombazane iyidevelop so thiwa ke icheli manje seyigrand imchithelile umjida umjida wayishada lengane bebe engaged should be ithembisile ayishadanga isicacile nto baba wayishadanga ngani kade ayishadanga kanjani manje intombi leyana madoda yini ecacile manje ithenjisiwe nje ishadiwe sasa on la oyasa on manje so kusho ukuthini lokho so noma ingahamba isangathwana noma yiphi indoda hayibo Ghost ishadile ishadile cha hayibo usho ukuthi so unika ilungelo ukuthi ihambe noma yini ayishadile inendoda kuphela umjida sacrifice kanjena why ufaka ukuthi sacrificeile umjida usacrificeile for yona ngokwenza ngokufundisa ngokuyifunda nakho kani nayisho le ngane bive what if le ngane bivele iphusha lapha njengoba ifunde njengoba isebenza kwezi waiter bizama ukufusha le phupulayo asazi ke anazi ke manje kodwa into ithi kodwa uyifundisile madoda so that's why mina kodwa ngayifundisa intombi ngingekho supportive of idea yokufundisa intombi intombi nje just intombi ungayifundisa Ghost intombi bafuna ulamulo bene task elula ungayifundisa intombi na ngingayisiza ukuthi ifunde nalamba into sekuthiwa uyifundisile uyisizile ukuthi ifunde ngani bafo ngefunding ingqondo yaba ingqondo lapha ebingalali akudlala lapha kwalowo madoda yaba yecheni ichembi shota ngani madoda ngefunding nowakwenza phela lokho umjida manje ima kodwa don't you feel ukuthi semele ube loyal kulo muntu okusizile because ingqondo yakho bingeke ikhokhela amabhili okay madoda bese ingayisikhathi sabe ndawonye bese sesiyithi nganani more than 5 years more than 5 years ongishadile why yabe bekhala sa internet Tom ithi sabe ngani ngazibuyela ingqondo why guys umshado bese akuyona bokudlala besakhokha ama-fees esikole uba lokho ama-fees ayichini bese ayikhokhela esikoleni hayi ngeke ngiyala mina enze njani kanti umjida kanti lomdla ngithe ubhosha nje lomshida uyidevelop ema ubhosha ula imali vela ntwana right hayi why nineshowa ngalo mjida beyifundisa ngani nini ngathi beyisiza mhlawumbe be-eda lapho nalapho allegedly ubeyifundisa no but there's nothing wrong ngokufundisa intombazane mina hayi mina ngeke ngifundise intombi mina yabo mina ngeke ngize ngifundise kodwa uma wami wafundiswa i-time there's nothing wrong ngokufundisa intombazane on a show ukuthi lo muntu uzomshada noma uma weingane zakho akwazi fane show yabo mina sayisho mina ngingathi nginentombi but ngingafundisa uma wengane yami singajoli intombi yami ngayifundisa because ngiyazi ukuthi if I die today ingane yami izosala ibe secured but mangingafundisa intombi ngiyazi ukuthi mangishona ingane yami anginayo ukuthi izosala ibe right yini baba wami yeah lo mjida bafu ube netask elula mngakho noma uma wengane le ngane bafo leya iyohleza intombi ngoba ishadile usangafika nawe bafu ubeka amazwi amala ichaze ingane yabona
Isewumuntu yamanje. Hayibo. Ishadile. Hayibo, esekhokhe ngaka umchita. Ichaze. Hayibo, madoda. Yachazeka futhi manje. Uthe othenjisiwe noshadile akafani. Hayi ngeke phela kodwa kumele umcabangele umuntu wakhe izinto adlule kuzona. Bafo, 5 years ngithembisile. Hayi usasa40. No ngiyakufundisa. Safuna ukwenza ezinye izinto nje nawe. Ezinjani? Phela umshado uyabiza ke futhi nabantu abamnyama. Enye into uyibuke leyo. Why singathatha le mali prioritize ukuthi impilo yakho ayithuthuke sibe nemali sobabili bese ke siyashada ke afterwards. Isho lo 5 years lo wawukuthuthuka kuze shade. Na uqeda isikole. Ukhetha uku-engage. But I think lo muntu wadlale wonke ama-cards akhe right. Yeah. But it's very unfortunate nje ukuthi kunamantombazane shisa angekho. Wale nomtshela uke wafeba kodwa. Asikwazi futhi naloko could also be a Ufakeni yodwa possibility. lakhe ekhanda. Lo mchito uyambona futhi umchito ubona ukuthi hayi lana mfethu. Wahlangana Wahlangana naye uwaiter. Come on bra. Wahlangana naye uwaiter. Kuyabana lokho kukodwa. Ukuthi phela wa approach umuntu ewaiter bafo. Vele nawe ume kahle emalini ushowcase kuyaba showcase lo. Shuma okay Ngalokho meme kahle ke uyazi umusha argument yakho ngemusho njalo. Ngiyabonga bafo. Wama approach uwaiter ngithi. Mobhe igcina approach lapho. Apho umuntu owethu ushelwa njalo ufana nama promote. Ngiyabona ekuthekeni ke yena umjida. Unjani? Wayigcina nokushela. Wayengagcina but wayithanda intombazana. Lo nje ucapable naye ukuthi engalokhuza. Ngoba usho nje ucapable esekhipha imali engaka lana. Imali hlangana nokuchitha. No, i-wrong phela. Madoda, nisho ukuthi nina amantombazane nina awachithele ngenxa ukuthi anikiwe imali. Ethule ngenxa uzothola imali. Ngiyakuvuna lokho. No, ngikhuluma cha, asisho ukuthi awachithele. Akufani bro, akufani. Kodwa la abona sikhuluma ngomjida o sacrifice impilo yakhe. Sikhuluma ngomjida I'm sure ube nazo into engazenza eseceleni. Sorry for being live on TikTok but ngiyadinga uzona novula abantu bami. Madoda ngiyanizwa mina ezothini. Yes. Kodwa manje akusho ukuthi phela ke ngoba indoda inemali ayenze noma yini ayicheat. Ayiyenzi sense lento leyo. Ngikho wena unemali ukuthi umjida yenza noma yini. Thina sikhuluma ukuthi intombazana ayicabange phela ke before icheat ukuthi lo muntu engijola ungenzele lo ungisuse. Okay madoda. Mengikufundisile you have no rights to cheat. Wena okay wena ungilungiselile wangifundisa then wa cheat. Mina mase kufanele ngicheat afike ngikhumbula asongo ukuthi uchithile ukubash. Okay, sure. Ungilungiselile izinto ke wena wangijolela ngeintombazana. Mina ke kusho mina kufanele ngikhumbule ukuthi ngithi hayi no hey angikwazi mina bese ukuthola umfana ongcono ngenxa ukuthi yena wangenzela izinto. Enye into ke ukuchitha kodwa Kufanele ngikhumbule lokho njalo mina. Enye into ukuchitha kwabafana kwenzela zonke lezi zinto bona usubona angiboni umfana ongcono kushuthi. Wena umbone nini? Okay. Mbone phela ngisakufundisa. Ungifundiselani mina? Ngoba ucathi ngicona ngithi. Ngoba ngikufunela iClass right. Yeah. Right kuba emndenini wethu. Yes ukuthi sihlale kamnandi. Okay, umndeni wethu wena uhloniphi to a point ukuthi fanele uzochitha ngaphandle. Ubaza uchithile ubasho. Ngeke emadoda. Wasa mina nginalisela ukuthi intombazane nayo le kaBash nayo. What if nayo cheating? Mina ngachitha lo ngachithanga. What if intombazane nayo cheating? Bavele bakuchithela nje. Awukwazi ukhuza ngalutho wena. Unamanga. Ngeke. Ngicela uchaze isitori sami. Amantombazana abahlanje. Ngicela uchaze isitori sami. Yes. Okay. Uchaze sami. Savuka ekseni. Ngilele nechena yami ngiyayithanda nechena yami. Yinhle futhi. Mhlawumbe ungasho ukuthi kwakule situation yaBash. Asingayifaki lo situation. Kodwa ngangakabi ke nemali. Asingayifaki lo situation. Yes. Unayo imali ukufundisa wena. Sangakabi nayo vela ngangisafunda. Okay, ngaleso sikhathi ngagcina lapho futhi uphethe ifoni yeCherry. Ngene efonini yeCherry ngiye ku-Instagram. Ngithi angifika kuma DM. Hey bo. Kanyiwa ke la. Baningi olova noma ikhuluma nomjida kakhulu. Baningi olova ababingelelayo. Akurong lokho. La. Akurong. Ayikho in control of lokho. Yes, akukho wrong. Yes. Ngingene ngithi ngingene kweyodwa baxoxa nalo. Yabo. Ngithi mangena iprofile yakhe uba manje lo athi naye khohle lo umuntu uyangishare. Okay sharp. Siphume entambama sambe se-Sun Coast. Akubuye Sun Coast ngemuva. Baba wami. Ngebusuku mhlawumbe around 9. Siwokhe ngaphandle ngasolwandle yabo leminyaka ngemuva Sun Coast siwokhe ngasolwandle. Semasokhe ngasolwandle sabanje inkunzi. Yes. Phuca ifoni nayitheli bayisasa ifoni inyuku yonke into. Sikhwama nje sahamba. Siqale eqaleni manje. Yes.
sibuyela ke manje ngaphakathi asinafakhona eSuncoast. Yes, sicele owethu abasenandosi abasifonisa bavuma usifonisa singifonele edladleni funa bayacisha ekhaya ebusuku fonela sister ngibamba yabo ayi emva lokho ithi yona icela ukufona nayo fone shit Yes bafo. yes check my phone imtholo out ayitsheli umuntu ba Yeah. ikhulume naye ithi sike Suncoast kanjani so came out yes Mrs. Nano khona umuntu ozazo ngani yes Uzolanda nawe wodwa. uzosithatha so2 Okay. yes Bafo. The fact intombazane yamcabangela nomjiki. Yeah. Hey, qhubeka bafo. okay ngiyakuzwa Yeah. because vele ngagcina ngibe safe okay fine bro basilande Suncoast ngene ngemuva pull up umjita M4 Lana M4. ngibuze first yes ngibuze ukuthi ubalo esazosithatha wathi naye khuleka sokhuluma bo ngene emotweni Uhleli kephi isithu wena? ngihlale ngemuva icheli ngihlale ngaphambili Hayi. Okay. Yes, Okay, yeah. yes ngihlale ngaphambili sambe icheli ihlale South Beach mina ngihlala Escom. Escombe ila phepha ngase Ngasembili. umbilo road Yeah. ngihlala kumbilo road Mhla uno rooms. ngino rooms Yes, yes man. then mase ngithi mina kumjita okay ngimsalute umjita ayangisalute naye mase ngithi mina ay shoot namhlanje ngaphapha lapha ngithi mina ay singaqala icheli vele because la South Beach mina mase cela ngishiye empilo siyabonga ethi usisize athi umjita vele mina ngizobuya la South Beach asiqale social Well played. As a player. Well played. Baba wami ngiyakuzwa. well played for ba As a player phela. Umjita. Yeah. ayikho into Game. engizoyisho Ngiphela ngithi yonke ama side. ayikho vele into engizoyisho ngithi mina ey okay ngisale ngithule emva kwalokho ayingithule mase idlala ingoma yabo uthi ingoma idlala kakhulu hamba fika ngidrophe ngene rest Bahambe nentombi yakho. ahambe naye share into efucked up kakhulu ukuthi angikwazi ukuyifonela phela ayina phone Yes. yabo Yeah. ngene ku-IG ngithi ngiyayitexta ngangiphendula Remember, ayina iPhone. Ayina iPhone. Yes. ayina iphone ibuye mhlawumbe after 3 days Ima laptop yayisintshontshiwe nayo. ayana ilento engifuna kuyona Okay, ngilalele mina. ibuye after 3 days kanjani ifoni uyazi benganayo how kubangani bakho bana iphone ukhona laptop sokho sama laptop Inamba yakho yayazi. Noma bengazi inamba yakho wasiyalo mjita. wachaza indaba zama password nani sadliwe Okupossible. Okupossible baba. Why? Wafuna ukunderstand into ama inside lamantombazane No baba wami, no baba wami. Well, ngiyabonisa lelo ukuthi besikhohle password. Mina bo, ngikhumbula password yama Instagram. Ngikhumbula mina. kodwa Okay. Yes. kodwa baba. ekuhambeni kwesikhathi umjida agcina sekimthola ku WhatsApp Why? sebeyakhiyana Imapha amazwi wafica athi bayakhiyana. ngayibona i-conversation Yeah. Baba wami ayithina le conversation. bayajola sikhuluma abantu abajolayo Babizana ngopepe. Nomjita nemoto. nizothini Onamoto phela nosihlalo. So do you think yona into yakwenza ukuthi into yakwenza ukuthi amantombazane ungawathembi kanjalo ukuthi awuthi usoze wayifundisa intombazane? ya ngafundise ngafundisa uma ingane ngisho Uma ingane yini? Mhlawumbe une-trauma. sakrendini Mhlawumbe une-trauma nje mjita. uba Wena. Uma ngane yini madoda? uma ingane unengane Ngiyazi password. uma ingane unengane So sakrend akayo ntombazane. Akayo ntombazane. uyona but uma ingane noma angajola but ngiyazi ukuthi mina ingane Kohlale kuyingane yakhe naye leyo, ohlale yondle. Alright baba wami. Kodwa ngikwazi ngitshela kona nje ukuthi inengane yakhe wathi kofika into imithi se3. Singane zo4 usizile bafu. Ngazi mina ngizwana. kodwa ingane yami isafe Ingane zakhe safe ingane yami isafe ngezilamba ezakhe. neyami phakathi Oh. Wena ingane yakho ile skin. no kunjalo vele for mina Ayizekini ingane yakho bafu. kunjalo vele for mina So wena goes down again ngamfundisa nje umuntu osifazane abese yakushiya kanjalo ayihambele eqhubele nempilo yakhe. Bafo, Kulungile. unkosikazi wami ngamfundisa. Ubani? Unkosikazi. Nokho sengakushiya nje. Unkosikazi esengakimi. Ngeke Ngeke ngikuvimbeke lokho. Kodwa o engaged akuyena unkosikazi. Ngeke ufike engaged into omngane So nalo abantu. ilungelo lokuhamba lo engaged.
engejiwe ngeziwa noma yini akashadile nje ushadile uthembisiwe ithembisa uma ungasagcini ngeke ngeje for 5 years ngi-engaged 5 years Uyabona siyakhala we building. So bekufanele bamshiye uBash. akayishadi ngani ingane akanayo imali ngiyakufundisa nje kanti kwenziwanga understand lento ngeke ube reason mina ngiyala nje lo reason leyo uyayifundisa Lo muntu uyideveloper lo muntu. eh Waba nemali yokukhokha seyifoni. hayi mina okay at least ke ayikhokha imali yakhe Yes. at least No. okay madoda senisawa namadoda sawa ke manje okay Ayikhokhe imali yakhe. okay mana bafuqa ukubuza Cocela ama-advisor uthiwa ngihlezi ngwane ngingwatshela ingane zasekhaya yazi okay ngilalele ngihlezi ngwatshela amantombazana asekhaya ukuthi yabo njengomuntu mina okholelwa emuthini yazi oqala njengomuntu okholelwa emuthini awukwazi yazi ufike udlise umfana mase uyamchithela lapho Selfish la. Besides ngiyabona uselfish uyazibulala lapho ucommit suicide because already lo muntu uyasangana ngawo yes iGPV is wrong ngayo yonke indlela ukubulala umuntu wesifazane ku wrong ngayo yonke indlela yes but waqala wena umuntu wesifazane wamdlisa abo umuntu wesilisa njalo wamdlisa emva kwalokho waphinde wazomchithela wamgabha ngaphezulu yes vele lo muntu umqondo wakho usuwonile damage vele baba usudamaged so uma wenza konke lokho vele sokhala thina so mfuna sombheka simfuna simthole masimthole yabo kodwa uzibulale wena lapho yes secondly ngeke ngisho ukuthi umuntu wesilisa obona ukuthi usekuzameli wakwenzela izinto eziningi yes sabantu nami ngiyahala yabo mangiphuma ngiyabona amantombazana amahle but ngiyakwazi mhlawumbe ukuyibamba kumele ngiyibambe yabo na umuntu wesifazane uyahala uwumuntu yabo but mawubothi lo muntu usesacrifice okuningi kakhulu for mina ongcono ke tshela ishokini lo muntu angisamfuni but ngizoyikhokha imali yakhe uku-appreciate into asekwenzele yona yena okay bafu ngiyakuzwa njengamanje la lilodi iside laziwayo ukuthi uBash wafundisa ingane kuphela yes elengane nalazi Asazi nanokuthi kwenzekeni beze sazuthi inhle mina yindli phela ukuchitha Mhlawumbe umjida nayo uchithile. Mhlawumbe umjida uyena mhlawumbe oqala wachitha. la mjida ngiyachitha la mjida ambona umjida osikazi lofana nami ukuthi umjida bayiphethe kahle mfethu Baba. Chithela no Rihanna no Beyonce bayachithela. wena usangitshela ngobuhle Indaba yokuhle isisebenzi. bafu yazi into ayifuna mina akekho number 1 omuhle number 1 nje intombazane nje ngobuhle okuthiwa lo muhle kunabo bonke akekho awukho number 1 uba currently uba Mahu. Yamtsana abantu mahu. abaserious qala ukhala ukuthi hayi pheshe ucona about hayi asipheshe yezwa ke uyaphi pheshe into ngisho ukuthi khona abantu abahlekinayo uyapheshe khona abantu abahlekinayo uyapheshe khona ingane engadumile bafu isingadumile nje qobo shisani Mahu akufanele kuze kube face of South Africa as ukuthi nayi pinnacle yamantombazana amahle uMahu. okay ngicela umbuzo wodwa noba uthu wonke afila konke umuntu wesilisa una umuntu athi membuka wesifazane whether celebrity or not uthi la ngiyakhokha mina ngathi afanele ngikhokhe wona umuntu njalo masikhuluma ngokhokha sithini bafu noma ukuthi mengafika nje mengafika nje akasho lo mengafika nje athi 10 blocks nje just for today Uqinisile asho lo. ngikhokha nje 10 blocks yes inkomo yes for my mina ngawukhipha bro futhi ngisho ngeke ngeke Mase ngicabanga khona ba eSouth Africa. intombazane La eSouth Africa kuphela. iyafana lento ungasho kimi lapha uyifuyile iyafana uyifuyile ngithi into engifundile ukuthi into eyodwa kodwa ubuhla kufana buhla kufana bafu ubuhla kufana ukhumbule ukuthi amantombazana amahle khuluma kwimike And what also was kanjani amantombazana amahle kanjani hayibo amantombazana amahle awanjani awanjani kodwa hey umubiza kazana just jokes jabula naye mubiza banjani obubisi awu mubiza babantu ya usawevuma lotho hey kodwa ya Ngisakaze ngikhinga nezimbi. awukasted ngivumile ke wena Angazi. Angazi. so wakusisi nje sona songakhuluma nawo ubambe iqhubu zonke bathini kwi live bro
No bathi nje ngicela ubabingelele bacathi nginamanga. ngicela ubabingelele Ya baba wami kodwa nje bethi hayi amantombazane bethu wonke ayafana Sanibona. baba wami. Ayizinja wonke, trust me. awukahlekwa kuphela Usho njalo, usho njalo. Untombazane. Abantwana wonke kodwa ya no Oliver madodana mina ngibuye ngililale neside lapho. Hey Oliver bake bebhede madoda. Kuyikho phela ukuthi ke. ingase ukushisa ngelanga bra wami siyaxolisa No ngi-understand bafowethu. siyaxolisa next time so wenza ngcono sozama ukuthi ufike kukhona noma igazebo at least At least. okay bafethu thela phambili ngine game phone ini Alright. What game bro? ne game phone ina smash or pass Okay. Ayike, okay, smash or ozina. pass Uba. Ima before inkinga ukhona lo sister with stem ima before se smash or pass isa lo mfika akanoma yakutshela yini konke kwesibili ngiphuza no ghost ngihlayisa no Leon lapha asiyawuphusha uYouTube ngasho uthi ghost usofikile ke usolapha ungena kanjani ngawo ama cycle nganami No baba wami phela mawubig mfethu abantu bayibona potential lento bengisho. Yeah. Potential bethu abantu bayohlezi bebona izinja zami yabo. eh Khona bese umuntu oyibona ukuthi kodwa lentwana iyangiphushela kahle. Yeah. Bese ke bethi zama ukuthi yabo. hambule kodwa Leon because Very humble that guy my brother. waphinde Umuntu wangibona vele eAmsterdam engekho uGhost Salute. wafeta flelam wafika ngisalutha saxoxa kamnandi waphinda wahamba Babantu baba. Ayaphila, ayaphila. lapho okuhlekisayo ngihamba no coach ngisazomazi ucoach every 2 minutes wakho Leon uthi Leon ngiyakufollow Leon asikele YouTube wami hlezi kubuka ama video yazazi amcommente baba hlisa phela baba wami hlisa manje Yeah. sekuright kodwa ziyaphuza leza inkabi lezana Hey wena uyeke lento le. ngiyaphuza lapha sa shots after shots ngaze ngabaleka ngayendlini cabanga but ke asikho lapho first person Thuli Dlamuka Ngamsmash noma ngimpass. yeah Uqala ngosa. ngiqala ngawo Thuli. Amene ngimsearch. i-example Thu lohlekisayo. Hayi mina ngeke ngamsmash wona. ngeke why mumbi Akekho mubu right. yini inkinga Angimsmash umuntu right ngismash umuntu omuhle. or right U right intombazana. sa Pass. pass Yeah. okay That means pass. pass okay Baba wami. sign butch Pass man. Pass. okay ngizobuyela kwena Izinto fake. hayi bosa kanjani manje Usiyeni mubi. BBL. Lo wewe. nangu Izonda mini BBL. Hayi lo nesikawu. Lo nga iseni bhuti bekuthiwa ngena ngebhengu. Wa. Ulo what's it chan ngenxa yezinga. what's it chan No man pass. pass Isn't we passing bro? Pass. Tebo khothobe chan Umfana phela uTobo. usho lesipanda naye othi ngikutholele mike animazi uTebogo lo wakhet Umalo. nawo Songo. search image Tebogo bani? Thobejani Thobejani. Ebo khoso bejana yangimazi. mm Cat Motlala side chick. yes Kodwa Cat phela une taste. Hey. Hey. Ine taste ile yakhe hlala lomfana kahle. Phindele. Cat. hayi Hey. Kodwa bethi ayilula. Lula mo. Kulula bafu. Ngokuleya position. Hayi bafuke ngithini? Ake siniyo sokumdlala uthi hayi qalani phansi. Onke umuntu 5 meters 5 meters. Qala maphansi yaphusha. Boss kwenzana. nangu post kombiso sa Yo. Cat mfethu. Naye kodwa kusune PPL nje naye. kuba Ukhet lo ngane le. iPBL Izini uPomu. kodwa fana ime kahle Izini uPomu. hayi ime kahle bro ime kahle bro Ime kahle phela ngoku PPL nje. Kanti ulindeleni lokhu PPL. Azathi uKim. smash Phela PPL madoda senzela usime kahle nje. Lapho kancane. oh ima before ngaze ngikhohle oh shit uthene nezinto face usiyed Yeah. smash Le eh ngoba imiliso kwaKim Kardashian ya smash. Nah bro. Ngisebenza original mina. Pass. Manje. 'Nje. Ngingazani zokusuza. okay Useke izinqupomo. Sima.
Sima usima imuphi kanje? Sima Lo wa Goslubi. Exe Goslubi. Hawu, maninike madoda. Yeah. No, nimshe kuqaleni ubani? Usayen Lo munye uqaleni. lo qala uthuli uthuli umadlamuka. Hayi ba, shuna ngipha manisideke. Ubutshe uyana nangu Sima. Usimi ngiyamazi, uye phela lobe ngimphasa. Ubani ke lo ngimphile indaba zalo? Uthuli, utheni uthuli? Ngithe pass phela ngenqondo ngithi lo. Smash. Ngithe pass ba. Usmash anginawo mina. La uthe pass. Sima uthi kutholela uthuli. Hawu. Yazi uthula ufela indaba zikalo. Uphaswa nje akufanele ephaswe. Akaziwe. Uthuli eXelion. Imuphi ovule ngimbo. Nangu. Manini? Ake nomuntu wethu ayibu. Uthuli lo. Awuvule lo munye ke? Usima. Pass nalo. Abenzi ngiyithanda lo mzala ngoba iyahlekisa kodwa ngalalela ama-jokes ayo for a whole day. Nangu Bese-ke. Usimake. Bacishe bafana azoqinisa bengakaze Hayi bo madoda. uqinisile. Hey, ngathi nangithusa. Emadoda. Usim nothuli bacishe bafana. Yazi mina ngithi umuntu oyedwa lo. Lutho. Ngifuna into entsha. Bengazi mina. Lutho. Usima nothuli abantu abahlukene. Ngithi mina yazi usima iyona esabanikele. Uyagusti. Uthuli akuyona. Kahle kahle usima owe role model yakho. Hayi usangene ekhanda. umuntu yakhe Goslubi wini. Hayi nje ughost baba. Yinje ughost. Ya. Bethu mina pass lokho Sima bethu. Pass bonke mina, pass bonke. Bafana. Awuze nomunye umuntu Bese bethu. kanti imapha amachelo Bafa awuze nabantu abaserious. Aba original. Uthola omunye umuntu lapha. Awuna umuntu original ozanayo wena. abekho original bonke laba. Yazi mina zokuthi mhlawumbe Una nabantu bo BPL yabona nje upomu. Una upomu. Uthuli phi usmash kona wonke umuntu uphongolo. Uthuli iphongolo. Ungamusho yena. ngazange ngamusho. Uthi angisho yini ngithi mina usmash lowo. Ngizonibizelana usmash. Eyashisa ke la. Uthuli uthuli iphongolo ebafana ke ya. Showcase. Okay, Uncle Waffles. Smash Uncle Waffles. Smash kudala, hayi manje. Tato Hearts. Dale ngaka Dale ngakabi nje yabo manje useyisi. Usenye nje. Yeah. Why you gain weight? Ugainile. Unjani? Wehlile baba wami. Wehlile baba wami. Tato Hearts angimazi kahle ebusweni yazi. Ngazi ngimnanga. Kodwa ingoma zakhe ngiyathanda lokho ngikwaziyo. Yazi mnandi. Bafethu ke liyashisila nga asizama ukuthi si wrap up esibalekeni. Sakhona ukuthi ufuna ukukhuluma ngawo bra wami. Yebo. Yeah. Khona into engekho happy. Okay, nothuli nawo ne-BPL. Cut. Pass. Woze ngathi BPL. Ngabantu bayangitshela. Washo njalo? Wathi ngibo? Ubasho. Uthuli bafu kuthiwa nawo ne-BPL. Angisebenzi nge-BPL bafu. Hayi ngeke. Ngisebenza ngo-original. Ubufakazi balokho. Oh, abanye bafuna ngubufakazi. Okay. Nabaka abantu abazongitshela la kuma comment ke. Cani kubeni yazi basiriyasini. Sindi Makhathini. Yo. Sindi. Naye. Abo kade kusakhona le challenge leyana yoku Le Ibani roof and bani. Yabo lapho. Yabo lapho. Oh smash 100 times. Uyathanda izinto Kodwa lapho. manje Uyathanda izibuno. yeah. Uthanda izinqa. So smash, man. so smash. For who? Sindi Smash it Makhathini. down. For who? For Sindi Makhathini. For me. Yes. Yeah, Kala bro. kona ghost. No, bro. Huh? Ngoba I don't. Okay, ghost ayike. Why bro ngithanda izinqa ngenkani? Why? Why bro ngithanda izinqa ngenkani? Why bro ngithanda izinqa ngenkani? Angithandi izinqa mina. Usmash abaniki. Awufuni ukwazi. Okay, uthi ngibheke omunye. Mina Isho basajista izinqa. omunye umuntu layo. Ngiyangiphoxa manje. Why ngithanda izinqa? Ngikaze uBBL la. Abekho abanye. Phela Thusi Nakudala manje na bro. Semdala. Kudala. Mina ngiyabaza abantu engabasimesha nje kodwa nje ayish. Oba, osibaya about 3. Abantu engathiwa nje kuthiwa mi ghost. About 2. Dala. Dala namayi manje ayikhosaza nayi manje. Hayi ngaze seswenka nje nkosazana nalo usebuyele style la. Ozempic, udli Ozempic. Allegedly. Allegedly udli Ozempic. Kodwa ke usemile kahle kodwa. Yabona bethu abantu ngosithelo. Usithelo bafo. Showcase Smash. Oh No! What a person. over 2 kids. Anginendaba ba. Yazi Over 2 kids. Unengane embili? It doesn't matter. 2 or 3. It doesn't matter What's for wins them. ala? Akana ufake kodwa. What wins ala ba? Una Hayi IPPL. boy una IPPL. Unamanga. Uyahlanya.
No disithelo. Shoot wonke umuntu ne-BBL. No disithelo. Ngeke usole ne-BBL. Uyahlanya Ngeke, singana IPPL. Okay. Sa sibone kwi topic yakho. Hayi unayo. Baba isithelo. I don't work with fake bro. Sithelo unayo ayibo. Unayo. Baba isithelo. I'm sorry. I'm gone. Sibone kwi topic yasa mfethu. Angisebenzi IPPL mina. Sibone kuwena bro, Awu usiphathele. wena nje uNkulunkulu ukudalile. Uyofunda nje. Hey. Mahle kodwa lama PBL. Mahle kodwa. Asikho lapho. Asishiya liyama asishiyele lokho enye episode. Na asibeke. Oqala lapho sika 1 minute. I think sila ku 1 minute ku 1 hour manje. Oh check. Ngibonile. As wrap up ngayo. Quick. Kusemthando ba serious. Hayi beke. Why amantombazane excited ngokuthi noma engenandaba noma ejabulile ngokuthi the boy child is being left behind in South Africa. Minister of Education uthena abafana abapass baya drop out. Amantombazane athi ngoba sina jaha ukujaha forex sifuna ukwenza YouTube noma nani. Asifundi. Yes. So ngithi mina why amantombazane bajabulisa lonto leyo ukuthi siyasale ngabe baba worried ngoba all of bagcine sebaba yilento sebebila abafana abangabafuni bamba inkunzi benza yonke lento ekuthiwa Why abafana bengafundi? Why? Akazini yini Why abafana bengawork hard njengamantombazane? amajita afuna ukwenza imali fast. Wrong ke. So inkinga yaba. Inkinga ukuthi isociety nje ukuthi semele sikufanga ngabe si worried. Fanga ngabe So kahle umfana kumele agqugquzelwe, that's what hey njenga namantombazane ayigqugquzela ukuthi hayi yekani ukulekele ni drop out ngokuthi nikhule. Wozoshaya ispeech. Where's pay? Faka u0 ma'am. Yini ulindele baba? Ulindele. Lethu. Iyona yonke mentality ekumele ngabe kwenziwa ama programs ke lisa ukuthi bafana hambani yofuna. Abezwa. Hayi. Amatheri bafethu ayegqugquzela ukuthi musana ukukhulelwa bayekena abafana. Nakani impilo ashintsha ngempela amatheri. Manje siyasithi manje masekusele abafana sekule kusho izinto lezi. Faka u0 ma'am. Hayi bro, come on. Yeah, kodwa to be honest, ibuyela kulento le ekathi sikhuluma noKwanele over iphone call ukuthi asilingani. Yes. Abasiprioritize. Yes, and ugovernment ngathi ubeka kakhulukazi phambili umuntu wesifazane, which is wrong because yonke lento ihamba ezenjani isibuyele. Exactly. Ibuyela kuyona society futhi wabothini? Bukonanda nje. Sizomosha manje. Abafana labo abangazange baphasa. Baya manje bobamba inkunzi ePetrobeni. No. Kusiza ngani ke? No baba wami. Sinike khona ikole ezinethiwe ukuthi usangaphindi ubhale. Awukuthi bafile lento bafilela wona wena. Abaqhuquzelwa nje. Akumuntu abaqhuquzelwa. Manini bakwethu, manini. Abaqhuquzelwa. Still, kwamethi kwaqhuquzela wena. Yes, wathi wafunda. Wehe, Ngihluphana nje ukuthi Ikhule kahle madoda. baba kwathiwa lo muntu Lona ke wacisha waxoshwa lo. Baba wami. Yes. Mina uthi ukhulumele mina. Kwathiwa lo muntu mangayimise yazi lo muntu une potential yokuphasa but akafocusile uhamba nabangana ababhedayo. Cela nikhulume naye. So yabona singena kulo ma traps lawo ke thina ke solo. Andikwazi Kodwa akekho umuntu akusenziwa manje. Also mind you ingane lezi sikhuluma ngazo. This is ama boy children. From grade 10 sengane. Ayincane bancane abantu bakhe. Ushela. Baba wathi waqala washela umfana usumdala mina kimi. Ayikho lento. Waqala washela. Ayikho lento. Usuyazi ukuthi ufuna into yabantu wena. Ayikho lento boss. Unfair you take layer. Ayikho into Unfair. Because yabona uthando olunikezwe ingane yentombazane. Nemfana yalidinga. Mani madoda abantu bani abafana bani ukuthanda abona bafu mina ngifundela abafana baspoil ngalendlela bathola uthando bazalini bafu yazi abazali mabe baspoiler bafuna ukuthi abazali benze kahle kakhulu kwa abafana bafike bedlale bafu ngenxa ukuthi bese abaspoiled ufela kanjani kuspoiled ngiyababona lo ma individual nini thina babe spoiled abafana bafela kanjani laba baspoiled okay kuyenzeka ukuthi sometimes umzali akuthande ngaphezulu kokwenza ku wrong futhi. Yes, wrong. Nifuna nini? The argument is abaqhuquzela lokho ukuthi bafundani ngena esikoleni basizwe mfethu the fact ukuthi umzali bethu ukhokhela ilokuzana i-transport school transport ukhokhela ama-fees that means umzali une-care nawe uyafisa ube into engcono ngeke bafukise esikoleni ngingafundi lutho hlala ekhaya
Okay, ngicokwenza isibonelo mina. Kukhona ama organizations a provide ama sanitary pads for abantu besifazane for ingane esikoleni. Ukuze bezokwazi ukuthi okay ngisho singa esikoleni sofike sinakekeleke ngezinto ezikanje. Yini nje okuyibone ikhanselolo lo. Okay baba wami, ukhuluma nge-high school ngithi? Khuluma nge-high school ne-primary. Okay baba. High school or primary, amantombazane ngithi asheshe ungena vele esikhathini. Ingane ziyakhula. So azijwayele lento leyo. So mafika esikoleni first be accommodated ukuthi uma ukuthi mhlawumbe kuyenzela isimo sishayo othisha bethi. For umfana senzeni. Kulula for bona ukuthi baye esikoleni. Akulethwa amakhondom e-primary. Hayi, asisho njalo. Usho njalo baba wami. No, akusiwona amakhona. Siletheni esikoleni for umfana. Fethu. We got sports afanele. We got sports. Sisabadlala ibhola. Nah. Ngoba sesibadlala ibhola sizama ukubavoid kuphi ama-drugs and everything. Yes, it's amakhondom for. Kanjani? Qhanisana amakhondom noma pads. Lazini. Ah, come on guys, come on Jen. Ikhondom ungena entweni. Ama-pads okuvala into. Am I lying? No, asigayiva. Lo mjida lo uyibuka ngeke indlela lento. I don't support that. Yeah, kodwa ke sifuna No, but guys, can go wrap up mina ke. Wrap up agcineni mina. Wena uraphe kancane ngiraphe kakhulu. Rapper. Lungile, athi ngiraphe kancane. Bottom line is South Africa ingane abafana bayasala and kuma stats like statistic and it's very sad. It's very sad. Mina nginengane yomfana. Nginobhuti omncane kunami. Lo bani labo ngifuna benze kahle. Akufanele kube umina futhi uzophinde icindezele abafana ukuthi hayi akayekwa ngoba ba decide kanje. No, abangayekwa. Ngoba yingane kakhulukazi and asifuni lengane zigcine sezabantu abambi ku society. Azingafundisekile ezishaba amantombazane entshontshayo. Baba wami. Asibagobe manje babuyele esikoleni because the only way ukwakhe South Africa ukuthi ibe izwe elingcono siqeda amaphali siqede yonke into ukuthi sizigobe zisencane ingane. Ikhule igotshise emanzi zikhule ziphumelele. Okay. Wonke umuntu. Yeah. Ngokukhuluma nami. Suqede baba wami. Yeah, qede. Okay baba wami. Ngiyakuzwa baba wami yabona qinisile. Ifanele vele igotshise emanzi. Yes. Kodwa bafethu nawe bese uma usukhulile babona mina bafo mina. Mathiwa ngitshela nje ngami mina. Mina bese wona ngiseyintwana. Oyethi yabo. Oyethi behlala eJozi nangisekhaya yabo ngisakhula vele. Ngangihlala nodadewethu. Yabo. Ngangihlupha bafo mina. Ngangihlupha fethu. Kubekwe imali pho etafula ngiyithathe ngiyothenga usweet yabo yonke lento leyo mfethu yabo nganginakho lokho kuhlupha lokho mfethu yabo kodwa mfethu yeah ngiproud ngalokho mina ngiproud ngakwenza lokho ngoba angiphindanga ngakwenza ngabanjwa ngashaywa. Okay. Nina nje manje nithini abangashaywa angithi abangashawa bonke Abangashaya. besilisa besifazane abafana namantombazane ekhaya bengasebenzi lokho phela yonke niqale ekhaya madoda ngeke uthi uthisha inkinga engasolvekanga ekhaya ngeke uthi uthisha lonke leyo so inkinga iqale ekhaya engashayo ekhaya bese yale kulindelekile yabo ngakhula ngabo mina ngashana ngaze ngashaka yabona ishoba owashaka ngeshoba bafa Yini manje ishoba? wena ukwenza ngoma lokho Oh no. ngangabhaxa ngalo ke mina bafa Lokho ngifuna fena testa. uyijazi wena Inde. umsila phezulu umsila wenkomo noma yini ya Oh, yes. yabo yabo ngaze ngashana ngalo ishoba mina bafa yabo kodwa mfethu babelwa nento eyodwa ukuthi ngikuyeke lokho ngakwenza kanye ngakwenza kabili ngakwenza kathathu ngashaya kanye ngashaya kabili ngashaya kathathu kodwa ngeke ungayeki ushaya bafa nini babekushaya bakutshela ukuthi lento wrong ngeke bekushaye wenza into eright nina nithini nisabangashaywa ngoba yena uspoiled yabona bafa uze uthatha into ingoba uyithole yonke into oyifunayo angithi nina nithini nisabathole zonke izinto abafunayo wena empilweni awazi ukuthi kukhona into ongeke uyithole wena I want this. I want to go eat a Debonairs pizza. Sidlo uphutha ekhaya. Wena you wanna go and eat Debonairs pizza? Ke ungayiceli phela ipizza moya sile ekhaya iya afford. Uyazele ipizza uzothi ma can I have a pizza? I want to ngithi uya afford phela. Kuphekiwe ekhaya. No, hayi ngoba sports ngikhala ipizza. Okay, yes what? Yes. No, ngiyayicela. Angisho ukuthi ngiyayifuna. Kuphekiwe ekhaya still. Angisho ukuthi ngiyayifuna. Ngiyabuza yini? Angisho ukuthi ngiyayifuna. Ngithe ngiyayicela.
ngiyacela. Kuphekiwe ekhaya. Okay, yes, mangekho okay. Akukho wrong kodwa uthi uyicelile kuphela. I want pizza. I want pizza mina. I want it this. Hayi, sise ukunye phethi I Spoiled. Yes, but ingane mayikhulisa nje ngeziqala isina 14 isithi ngeke ngikudle mina lokho. Ingobe Ayiqali Sokonakele ekhaya. webafu. Yazi yabona njengamanje mina umuntu engibonile. Sinengane ezincane bafu ezikwazi ukukhuluma nje sinomu kanjani. Bese abazali benzani bahleka. Uqinisile unosiswede engimazi yazi wangetheni indawo ehlekisayo ukuthi unengane iyofunda grade up manje grade 1 yabo uthi wacela ingane yakho uthi ngicela yazi uyongibambela i-remote athi no mami I don't want to I'm tired. Yes, Wahleka wayiyeka. Yoni uyayona ingane yakhe lo muntu. yini ngisho. Uthi Bathi uthando bemosha. Wathi yenze njani mayikhathela? That's so dumb kodwa yeah. But Uyayithanda phela kodwa Yabona bafu yabona lokhu uzana mina santi engayisho. Abazali bethu uthando nabo ngazathi angazi noma bali provide ngendlela errong wona. Bagcina sibehlula ukubona into like emotion ingane bona becatha uthando yabo. Yabo phezulu kwaloko ngicela ukuthi mina yabo nalento yokuthi ingane yomfana ngekuyikhulisa njengengane yentombazana iyayenza lo yofaka lo mqondo la enganeni igcine seyibona ukuthi ingaveli i drop out. Yes. Ekhaya kunomsebenzi kunento ukuthi okay umfana kulungile ngisho ngagoloza ukuthi ngeke akwenza ukuthi sifane kodwa mina intombazana meke yathi hayi mina meke yathi ngicela ukwenza kanje uzoyithi noma uyishaye umfana uvumelele ukuhamba kuye noma ngasikhathi intombazane ayikwazi ukuba noma enini so masekiwe esikoleni umfana usenawo ukuthi hey thiwa sibhalela kodwa mina angeke ngize ngiyenze lo homework mina intombazane yona ikhuyaza ukuthi meke wathi umuntu omdala wathi asenze ukuthi isizokwenza ukuthi so ke I think kumele sibuyele into engisho ukuthi godwe isemanzi phansi ubu ya baba wamoto nje yabona mfethu manje ayi ngifuna uqamba mangabethu yabo abafana bafu yabona bafu umfana kuyento uspoilwa kakhulu yanzi waspoil umfana ngeke kwazi ukuthi bethu okuwrong unjani kwenziwa kanjani inhlonipho into enjani yabona kunzima ukuba umfana ungena inhlonipho bafu anongahloniphi ngeke uthi lutho phela indawo awuna inhlonipho umfana siyabona amantombazane ke because phela abafana ngithi babuye bebathambele kodwa nje umfana yabona bafu impilo umfana idalwe nje ukubanzima vele kanjani manje yazi bafu still ungaphuma nentombazane nje akufane manje ade ushusa ngilalele bafu yabona bafu intombazane ihlezi ine chance ukuba nemali iphuma kunawe mfana goes to back what you were saying it goes to yasawutheni kumina uxolishwe wena uzoyibeya kahle ngithena uma umfana engenamali noma sike endaweni eyodwa empilweni ukuthi mhlambe sama students intombazane kodwa ngeke ibuke njengomfana oyinyoni ongenamali kodwa intombazane ngiyibuke njengentombazane eyinyoni engenamali kodwa umfana yena society izomgxeka nje ukuthi ngisho ngasubeka umoto ngesizwe ngawo basentombazane ngishikaba broke kangakanani kunoma eclubini face amatheli siyawathengela afika umuntu engaphethe ngisho imali yokugodoka kodwa umfana mafike engayiphethe imali unesicephe uhlama phela umfana yabo umfana uhlama ona imali umfana yabona ngithobotwanga kodwa siyalingana la ngokusociety siyalingana fana nijola noba u2 namali niyazama but intombazane izofila as if lo mfana ungibambezela ngabe ngithola umuntu ongcono ngabe ngithola umuntu ongcono ngibe kude empilweni enkulongi lokho okay yena uzothuthukisa manini madoda mangizontshela lento leyo yabona manje phezulu sigule esikhathini se-social media phezulu kakhulu yabo so amantombazane bafo ayafisa ukwenza lezi zinto lezi ezenzeka ku-social media ayafuna nokuthi ekebamba ama-roses ethengwe indoda yawo ayafika kuthiwa baby where are you ethi baby ngisendlini sihambe ku-address kanje khonto ezile lapha bona afuna into enjalo that means idinga nike kweza umfana idinga imali uma ungenamali ngeke ukwazi ukwenza lokho ngoba ungakwazi ukwenza lokho kusho ngikwazi ukuthi mina ngithole lezi engiyifisayo nami ngeke ngishuthe nama-flower ngithi hey baby hey kuma love yabo but mina no baby si-afford ukushopha ikoda nje phela ngiyavuma baba yabona bafo yabona impilo njani bafo shushuthi asiyimiselanga zobabili nami asesisebenzi zobabili asake siyimisela ukuthola umsebenzi iyo yabona bafo but umina umuntu obhedayo no bafo it goes back ke kutheni
indoda yohlezi iphezulu esingumuntu wesimama ingakho kufanele ibe phezulu kufanele ibe nemali kakhulu kwenina kunabantu kanjani ngaqhuquzela umfana manje ekhula manje That's why ke futhi ngiyadrop out ake uyadropasa imali ngozama imali ngoba lokho dropasa manje ngiqedile kudala mina uthi angithi wena ngoba awufuna ukulalela bafo wena ngisho noma bezwe abazali wena ngithi uyihlongandlebe wena you believe ukuthi mina hayi ngeke wema ngikwenze lokho kodwa it takes a village to raise a child yes sayisho singisi so umuntu ingane uthe usayi ingane azama ukuthi siyikhulume ngendlela yes yabona nami ngeke ngaba kuleyo point ukuthi I feel like ngitoo spoiled okay manje ngokubuza abangifika emakhaya ngifika emakhaya ngidanono lokuqala ukugcina ihlala endlini ngihamba ngesikoleni bangithinta abafana esikoleni ngaqonda babuya futhi nabantu nayi indlela mina ngijwayele ukuthi nje ngiyalova esikoleni kushawa ama-house party kuyagroova mina ngihlanganisa iteksi wethu uhlanganisa iy'ngano oyethu uhlanganisa imali kuyothenga utshwala kuba mnandi yayibona yodwa but impilo yami isene then nafika i-oled lathi hayi ngeke yabo manje kumele uhambe uyephi uye emakhaya then uma ngifika emakhaya ngafika ngaqala futhi ngahlala nabanye abantu abazokhuluma ukuthi no akwenziwa lokho yabo ngahlangana nosa uthi no mfethu uma ufuna ukuthi kube nje enza kanje and la ngikhona I think I'm at a better place because abantu engifunda nabo ngisala eThekwini mobabuka abaningi bayahlupha sibonga njalo abaqedanga sibongani umzala ngithi sibonga umzali nabantu abakeceleni yonke into lele bafu ebazalini hayi kuthisha uthisha akanalo ilungelo ukuthi ethi mntanami phuma uyofunda ufunda kuphela even umzali ngeke lokho ekubhekile ingane yakho ngisho uhulumeni bafu yabo ngeke yenze futhi lonto leyo so ilele kumzali bethu yonke into yabo saba usaba ingane yakho Yenze ngiyavuma bafo bona mina ngeke ngabona umzali bafo kuthiwa thuma usibani ethi hayi uzogoloza ngempela ngiyatshela baba wami yes kuthiwa hayi bo awuthuma lokhu uzali kuthiwa hayi uyagoloza lo ingane yakho ngitshela ukuthi mina izogoloza hayi ngeke bro ngithi wayiyeka phela akwazi uba njalo nakho kuyenzeka because mina ngangihlupha impela but angazi mangifika ekhaya ngiyashawa serious but yes ngizohlupha because mase ngihlala nabangani ababhedayo soyenza lokho kodwa ke kulungile bese sasoqala ngawo abantu mabekuthiwa futhi njengoba ngisho eqaleni abantu bathi asivalelisi ngisanesikhathi asisho ukuthi sitholakala laphi sikuthola laphi Sanele _the Hlongs yeah okay Facebook ukhona yeah Facebook uSanele Hlongwane okay Ghost baba wami yeah hayi mina uGhost Latshwa nje noma ko baba wami ngifika ngoGhost Latshwa nje hawo sazokuthola la ekhaya kusho invoice hey ngamqala umuntu oshe kulungile sizokhuluma Pet cela usa live lapha ya baba wami ngakhuluma umkhuleko yesicela usicelela ukuthi bayibheke i031 to the world ba subscribe ba comment also uGhost useyimember uGhost ngisayinwanga why ngimember uGhost i-new co-host yethu niyafisa invoice madoda ekhuluma siyasho so sicela Phethu ba like ba subscribe ba comment siyabonga labade behleli nathi kwi live okay this is Sanele hello tunehlelo lodwa kanjani manje awunalo uhlelo lodwa ubabasho njalo yeah sure so Sanele Hlongs bafethu siyabonga mina umthandosi Instagram ngithola ngomthandosi _ Facebook uthando kuhle Bele I think kodwa my first business sibuye la madoda nokuba uthando okuhle nje uyindoda kwenze njani kwenze njani madoda amagama wasekhona ngiyakhuleka kuwe mkhulu thando okuhle shwele baba siyabonga bafethu sibongele